Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli, ngibingelela ubaba uSithole, ngibingelela umama uSithole, bese ngibingelela ibandla ligama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Bantwana baNkulunkulu, ngithanda ukuzobonga uzisho. Yaqinisa. Cela uzisho umama Khoza, uMaMiya eBhamshela yaseBhamshela. Ngiyabonga leli thuba uNkulunkulu angipha. Bantwana baNkulunkulu, ngizombonga uNkulunkulu. uNkulunkulu asengidluliseki khona. uNkulunkulu asengidluliseki khona engiqhubisa. Ngiyamethemba ukuthi nalokho kusasele usazoqhubisa. Bantwana baNkulunkulu, kade nginomcinjana kukhona le nyanga edlule. Bengigijima ngiphithiza, ngigijima. Kuthe ngesonto lokugcina sengibona ukuthi ayesesiphithize saze sesiyaqeda manje. Ngisuka lapha la ngibamba khona ihlokwana. Bafika abantwana bangithatha sasesiphuthuma ngala eMarsburg. Bantwana baNkulunkulu, impi ibilwa. Ukukhuluma iqiniso. Impi ibilwa kodwa ngomusa kaJehova wagcina ngiphumelela. Ngalo lolo suku lokugcina ngigcina eMarsburg. Bafika abantwana bangithathe siphume sihamba. Sitheme sehla nje sehlele eSwidi lapha. Imoto ziyalandelana. Khona ezingaphambi kwethu, athi kwakhona itraki, kwakhona imoto, kwayeyethu. Sitheme sehla nje. Wathi uyasika umfana wami lo. Methu uyasika, kwasuthi useyasika nalo landela leya imoto engaphambi kwale esasihamba ngayo. Bantwana baNkulunkulu yayisiphuma nathi emgwaqweni. Ngabona ukuthi nayo iyosichitha manje, iyosichitha manje. Kodwa ngomusa kaJehova, uJehova wayibuyisa umntwana wayibuyisela emgwaqweni. Yayingabuyiswa nawe yena abantwana baNkulunkulu, uNkulunkulu uqobo. Ngoba ungivikeli wethu ngezikhathi zonke. Silele uNkulunkulu siyasivikela, sihlezi uNkulunkulu uyasivikela, sihamba nangemoto uNkulunkulu uyasivikela. Bantwana baNkulunkulu, ngithanda ukubonga uNkulunkulu. Ziningi izinto ezingihlupha leli akhaya ngiphila kulona. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngokungiqhubisile. Bantwana baNkulunkulu, ngolunye usuku kulamaviki nje edlule ngingene eBhamshela eboxa la. Ngifake u50 rand la eFaleti. Mina ngifakile lo 50 rand ngithi ngizothenga lo okuncane bengithi ngizodlula ngithenga. Hayi ngingene. Ngithatha ukubasket ngiyafaka. Hayi bese ngisifila sibambulana. Yena ukuthi ngaba namahloni sengiba netraffic la. Ulolayini ngangibona. Ngiyikhuthaza imali ngoba bengiyifakela nje. Imali shoni ngivula isikhwama lutho. Sengimisa abantu bonke ke manje lana sewushayiwe la ethilini, angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngithe ngisacabanga bayangibuka abantu. Umfana wayena engilandela ngemuva. Athi makhululeka. Athi shaya sisi, abesishaya sisi. Meseshaya kwakuyizimpahla nje zika50 rand abantwana baNkulunkulu. Kodwa umntwana kaNkulunkulu engamazi ukuthi wakabani kodwa wazisho. Wathi makhululeka, cela umshayele akushayele intombazi. Uthe meshaya yena uzohlenga nje amanzi nje uphuza nje kuphela. Uphethe lo 100 rand wakhe azothenga. Ngitshela ukuthi bantwana baNkulunkulu wangikhokhela umntwana womuntu zonke lezi zinto, ushintsho futhi awubuyisela kimi. Ngambonga uJehova ngathi Nkosi kuningi osenzela khona kodwa siyahluleka ukubonga. Ngibonga nangofelokazi uNkulunkulu angigcine konke. Jehova ngibonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonga iminyaka simningi ihleli nalabantu abengihleli nabo
kodwa uJehova bengathi esibiyele uyasibiyela uNkulunkulu ubusuku nemini ngiyaxolisa uwehlisa inyembezi bantwana baNkulunkulu kudonseka kanzima ifelokazi ngeke ngikhulume iqiniso iphutha ngiyaxolisa kodwa uNkulunkulu umemile uyakusiza uyakulekelela ngathandaza abantwana baNkulunkulu ngamcela uNkulunkulu ngathi inkosi lobu ufelokazi engikubona ngicela ukuthembeka kuwo nangempela nangempela ukuba sisi ngihambile le ndlela ekuyihambeni kwami le ndlela bakufundise wathi mntanami usemncane kakhulu kabi le nkonzo uNkulunkulu akufake kuyona usemncane kakhulu kabi usenelungelo lokuthi ungakwazi ukuthola omunye ubaba ngasemphendula futhi angazi naleyo mpendulo ukuthi yafika isikhathi sini ngathi baba sekwanele ngathi ngiyabonga uNkulunkulu ubonile ukuthi ngizokwazi ukumela lo mfelokazi ngathi engicelayo ucela ungikhulekise baba ngikhulekise ukuthi kungabi bikho kungihluphayo okuyoba sengathi ngidinga umuntu wesilisa wangikhulekisa ubaba wayilekisa wathi mntana ngiyabo wathi baningile ngena kule nkonzo bahluleke phakathi nendawo bantwana uNkulunkulu umbonga uNkulunkulu ngoba uhambe ubaba ngino 30 years engishiye emhlabeni sihlale nje u10 years emshadweni ebengihleli kuwo uNkulunkulu ayingizele kuwo kwaba u10 years nje wagcwala nje iswi wasehamba ubaba ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungigcinile namanje ngisahlezi futhi ngisafisa ukuthi ngiqhubeke uNkulunkulu angisiza ngeke ngathi ngiyambonga uNkulunkulu bantwana baNkulunkulu yekhona bangakumnandi ukuhamba kababa emhlabeni kwaba lubuhlungu nje okuyisimanga kwamina futhi acishe ngahamba ngalezo ikhaya kodwa uNkulunkulu wangibuyisa ngoba ngisengihambile wangibuyisa uNkulunkulu ngendlela ngibuyisa ngayo wathi umanzi ibandla okudala sengimchaza indaba wathi mntanami uNkulunkulu ubuyisele lezi ngane ukuthi khulisa lezi ngane wena ubusuhambile bantwana baNkulunkulu ngangena la ngangeniswa khona bese ngena kuleyo nje ngangeniswa kuyona ine passage nje mase ngena kwaba khona istepisi lesi stepisi asinakho ukunyathela ukuthi ukwazi ukukhuphuka siyashibilika nje kodwa mengithi ngiyasibheka hayibo lesi stepisi sigcine kumengikhuphula amehlo angisiboni la sigcine khona ngithe ngisabheke phezulu kwaqhamuka nje la leli hlombe la ngasekudla ubuso bomhlophe angibona ukuthi wayigqokeni kwesingenzansi kodwa ngabona sengithathwa nje ilolo kheshe la ngithathayo la longingenisa kuleyo ndlela ngingenisa kuyo bantwana baNkulunkulu bese ngena kule ndlu mengithi ngiyaqalaza thulekile kule ndlu akho umuntu okhombisa ukuthi ukhona la udonga loluna oluhlukanise ngala ngangakhona nangale kuyiglass le glass le edime ngokumhlophe kodwa ukwazi ukumbona umuntu ongale ngithe ngisamile lapho hayi ngase ngishawa uvalo loyisimanga ngayibona isidumo sengiphindele phansi estebhisini lese bengisuke kusona mase phapha kanti kwenzakalani bantwana baNkulunkulu ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngangisengihambile usethi umanzi bande uthi mntanami bese ucishe wangabuya uma ngabe bekhamke umuntu lapha wasekunikeza ukhiye ubusuhambile ubuyisiswe lezi ngane ey'ncane kangaka ebese nizoyishiya zonke nonke nobabili ngesikhathi esisodwa bantwana baNkulunkulu ngiyabonga uNkulunkulu ungigcinile leli khaya nakulo muzi wakhoze engafikela kona ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi ngiyabonga.